Ya sanibonani sanibekela umhlaba wonke akekho ongazi bathi ikhandla libomvu livushela kumnyama khona livushela kumnyama khona umuntu onebhizinisi lolo phondo liyalo liyavika bafowethu amabutho njengoba qala ihlobo siwavusile manje abhekene nezimo zokuthi ziyaqinisa ekhaya izulu alingeni izitha zingeni igebengu mangabe unebhizinisi kuzoba ukuthi futhi liyadonsa umsebenzi mangabe uzisebenza. Ngiyeza ngisazoqhubeka ngikhulume ngophondo labantu abasuke befuna amathenda benezinto zamathenda ukuthi bafuna bahlezi befuna ukubizwa njalo ngiyeza kuloko kodwa la ngesidonsweni nokuvika kumuntu onetolo onamathavela unetolo unamathavela khuluma nami uthinte mina inambeni ethi 031065 0086 031 065 0086 ukuthi noma kuthiwa umuphi ilizwe vele isikhathi esiningi ngisiza abantu abasuke bemazweni ngaphandle mina kodwa ukhululeke siyayenza indlela yokuthi uthole usizo ngoba emhlabeni kudlalani umona kubantu abanjani uke emndenini nakubangani bakho baso